Uyabona uNkulunkulu lo akasona isiphukuphuku ukwenza izizwe zehlukane wayazi ukwenza. uNkulunkulu wasongadala udala isizwe asinike izwe leso sizwe asiqambe igama nezwe asinika lona libe negama namasiko aso asinike nenkolo yaso. Manje nenzani khona nase nidumele yethu sinayenza kwaba yeyenu niyaxephuza nje impela ngadumala kabi ngoba cishe ukuthi sizwe sonke sibhajwe lapho. Kodwa sengiyasikhumbula isikhathi uma ngifunda emlandweni ukuthi kwenzeka kanjani. Kuthe ngesikhathi sehlulwa yilaba abamhlophe nase beboshelwa abantu bakithi njengey'nkani belima njengey'nkani. Bafika-ke laba beza ney'nkolo zabo wayenela ngaphenduka bathi wayenele ngaphenduka nje umuntu omnyama angene kule nkolo yabo abese yakhishwa ejokeni nabagcilazi wabo banele bangajoyina le nkolo nje bese beyakhishwa kulobo bugcili. Sase siyaphenduka-ke sonke isizwe senzela ukuhlala kahle njengoba nibona kunje. Angifundele incwadi kaJeremiya 10 lokuqala mele ningamdi izindlela zabezizwe ngoba nikiwe indlela enizohamba ngayo eninikwe uNkulunkulu.